Ladies and gentlemen, sesiphinde sabuya futhi enye episode uhlelo Star Wam right here on our favorite channel Umjolo Show. As per nami igama lami nginkudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi-ke once ahlala nje phansi sesikhona sokukhuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezisinto umjolo. Mhlampe nawe uney'nkinga ezisinto umjolo, uyafisa ukuyibona okwenye ama-shows wethu, ungasi-email athi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com ukuthi ufuna ukuzithola kuhlelo silungisa umjolo. Lona-ke siyibiza ngokuthi Star Wam whereby wena uza la uzokhuluma no-star wakho nomuntu wakho batshele ukuthi bafuna bobabili noma akaphume oyedwa kusalo wedwa. Kodwa into ebalulekile ukuthi bobabili usuke ufuna bazi ukuthi ukhona futhi uzinzile awuyindawo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare nansi channel yakho Umjolo Show. Eceleni kwami khona umfowethu esinayo njengamanje sokhuluma naye just find out ukuthi yini embeka la nanokuthi eyakhe indaba hamba kanjani. Qhawe. Hayi-ke. Uyaphila mfowethu? Hayi kuhle kunjani? Hayi mfethu ngikhala kusisi. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni njengoba ungizwile nje ngiyi-introducer singene Matifana. Mfowethu ubani esinaye namhlanje? Hayi-ke uNhlanhla lo Ndlovu. Yes. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje mfowethu ohlelweni. Yini ekubeka lana mntaka baba? Musibuza kanjalo-ke vele kuphinde kuvukele usizi lona. Ngibeka la Matifana mfowethu inzima kakhulu and yawulimaza umoya wami. La ngifike la eThekwini 3 years ago. Okay. So ngafika la eThekwini-ke ngathi nje ngisaney'nsukwana bengingaphosa izazi u4. So-ke ngihlala emqashweni ngizophatha. Ngahlangana-ke nentombazane naye ivele izoyiphantela la eThekwini. So ngafike-ke ngahlangana nayo uMbali. Okay. Nayo. So sathandana-ke nayo sagcina yabo isikhathi eside nje waphela unyaka wokuqala sithandana waphela nowesibili. Yabo so-ke ngoba umuntu vele esiqashe endaweni eyodwa naye. So-ke ngagcina sengibona ukuthi hayi asivele sihlale ndawonye. Nasebenzisa umqasho owodwa. Sasebenzisa umqasho owodwa manje. Njengoba sisebenzisa umqasho shuthi-ke ngafuna ukuthi-ke ngibazi abantu bakubo, ngafuna ukuthi ngazi futhi nabantu azwana nabo. So ngake kwaba into enjalo ngaxhumana kakhulu nabantu bakubo nabangani bakhe. Kodwa lo mngani wakhe engangimazi kakhulu azwana naye kakhulu uSlay. Okay. So sithena-ke sisahleli kahle nje naye umngani. Hayibo ngimuzwe lokho ekhononda kodwa ngingamnaki ngoba uyawazi ngamantombazane-ke aka-appreciate noma ungenzani. Ayosezinganisike. Hayi-ke. Okay, ngicela ukuphazamisa. Mengabe ekhala ukhala ngani? Khala ngawe, akekho happy ngawe noma ukhala ngezinto okumele uzenze? Okay, kahle ukhala ngezinto engimele ngizenze ukuthi angizenzi. Izinto ey'kanjani? Mhlampe-ke into akakhala kakhulu ngayo nje uthi ngiyiqonqele. Futhi angikhiphe emalini. Kanti wena ukhokha i-rent mfowethu. Njengoba ngimyekise nokuhlala yedwa nje sesiqashe kanje yena yabo senemsevile akasayikhokhi i-rent sekhokhelwa yimina vele. Nokudla kanti vele umuntu ozokhipha imali enkulu ngisho ngizothi asihlanganise but wena ukhipha imali eningi. 1,000 mina ngizokhipha u7 yena mhlawumbe ekhipha u3 sekuyigama nje ukuthi siyahlanganisa yabo. So-ke uqhube nje isikhathi ngingamnaki melokhu ecomplain ngilokho ngithi hayi mina ninisiki vele nonke niyafana. Into kanti angimazi ukuthi uphezulu komqondo uthini. Xhumana nomngani wakhe lokhu uSlay. Sure. Hayi efana mfowethu lento le ivele ingilimaza inhliziyo noma ngiyicabanga. uMbali umuntu engimthembayo la eThekwini. Umuntu ongekho emandleni nokuba abangani. So bekuyena umuntu engimthembayo bengikwazi ukukhuluma naye. Kodwa-ke tshela uSlay shuthi angazi ubani kubona othini. Ngitshela mina uyena uSlay. Uthi-ke kunetolo abangakhela lona. Okay. Lokuthi uSlay akeze kwami. Bezongiseduce. Emva kwalokho ngilala igcine ngilale naye. Bese ngilale naye uthi-ke uthi uMbali akavuka ekuseni ethi uye emaphoyiseni eyothi ngimdlwengulile. Yo. Eyothi ngimdlwengulile. So
ngimbuza uSname ngiqale ngiyitshela ukuthi uyadlala yazi amantombazane nezodlelana abantu njengoba silale nami mhlawumbe sekuyiqhinga lokuqala ukuthi sefuna ukukhipha umbala ngakho ngithi ungadlali kanjalo uSname hayi usho njalo uthi ke njengoba umani unginika imali ngoba kuthe sekukanjalo okay ngicela ukungena mfethu emlomeni usine ukuxoxela le ndaba le seyenzekile vele wafika wakusajusa ngempela lapho nanilalile sesilala ngempela sesijola futhi nayo uSname sekumuntu engijola naye ngishontshana ujola nombali okusemthethweni niyantshontshana ngapha noSname kanti vele futhi uyazi umbali ukuthi senza lento uyitshela ukuthi sisaqhubeka ngendlela yethu kanti lokho uSname segcine sekhetha ngempela nawe wakhetha noma khetha yena yedwa ake asesithi nje uyena ukhethile okay asibe kanjalo kodwa nami esikhuluma iqiniso ngicine nami sengizwe hayi ngoba yona ke ayibingidlalela ayibinginika ngalendlela ekhaya umbali benganika uyifica isahlangene hayi yashisa liyangana bebesho bathi stop 6 hayi ngiyabavumela lapho yasiza so ke sekukanjalo ngikithuka ethi lo uSnake umbali wathi akwakhiwe lelo thuba ukuze mina ngizokhipha imali ngoba ukhala ngokuthi imali angimuphi so okay ngiyaxolisa nje mfethu ukungena mengabe kwenzeka lento le usoyikhiphile mhlawumbe imadlana kade usine ekutshela ukuthi uyakusabisa ngokukusa emaphoyiseni uyokubopha khona imali oyikhiphile noma bowugoloza ukuthi hayi okuncona kahamba ukubopha ngoba nivumelene hayi nato famthetho bengiyikhipha imali sayikhiphe nje kwaba kabili 1.5 shothi des 3000 ukhiphe kabili sengukhiphile kabili hey uma ukhipha utheni usine bayawudla bobabili nombali noma udla yedwa ngesikhathi ngisawukhipha noma usho njengoba sengichazela kade usawukhipha uthi bengichazela lutho levele ifuna imali ethi uzotshela uSnake noma ngiyetshele namaphoyisa okay bewukhipha ngaleyo ndlela ngoba ungitshela ngijobe ngitshela nje uSnake ngokumuntu ongathi akayazi lento njobe siyenzile uzomtshela ukuthi ngifike ngalala naye njengoba umngane wakhe mase hambe yosho emaphoyiseni ukuthi ngimdlulile okay so uSnake uyakutshela le ndaba manje umbali yena uthini ke uzamela ukuhlala naye phasi umuntu wakho umbuzo ukuthi baby wenze njani manje wangithumela ngamantombazane noma mhlambe akazi nanokuthi uSnake usekutshelile le ndaba akazi ukuthi uSnake usengitshelile le ndaba ngoba uSnake ungitshele ngoba nakho la isishiso uthando senithandana la isishiso uthando yani manje seniyathandana ke noSnake awusakhokhi awusakhipha imali yonke into right uyamthemba yini njengamanje umuntu wakho uSnake hayi isho ngizosho ukuthi sengivuke imizwa yokumthanda kodwa ngeke ngimthembe naye kunzima naye ukuthi ngimthembe isho ekwazile ukugcina ngitshela iqiniso kodwa kusakhona lokho ukuthi njengoba ekwazile ukukhaphela umngane wakhe azwana naye ngingakafiki mina ke kungayini ngemina ngifike izolo kanti wena mfethu ubungoqo kakhulu nje yami njengoba ngichazela mfowethu ukuthi bengikhokha irent bese ngayihlanganisa imali yerent nombali imali yokudla bengiyifuna thola ukuthi mhlawumbe uzokhipha 20% imali yokudla esiyihlanganisayo yani ukuthi ngiconfused ukuthi why would a girl acabange itulo lekanje ube mhlawumbe umenzele izinto ezincane nje yabo le edinga umqondo wami yani ileyo so njengoba uze la kwisho yini inhloso yakho ukuthi umtshele umbali ukuthi ayazi into ade iplanile ukuthi usine uqhubeke naye noma uqhubeka nabo bobabili yini kahle othemo oyicabanga wathi yazini le ingane sezingidlale kwanele manje akubi mina odlala zona manje hayi into mina bengifuna ukufinyelela kuyona hayi umbali ngiyamchitha uyamchitha hayi ngiyamchitha uqhubeka naye uSnake uqhubeka noSnake yani ngikhona isibona ukuthi ungiphathele ziphi yena but mfethu uveze ukuthi uthe ufika la wafikela kumbali naphathana kahle
yonke leyo ma-memories uyawaflasha manje. Kulento angenze yona. Lento ayike mfowethu noma usungifake ey'nyathelweni zami. Uyayibona leyo nto. And angiqashela nabanye abantu ngelinye ilanga. Yani. Ngenxa yemali ngoba lento yayenza ingqikitha isemva kwemali. Shuthe ngangiqashela abantu mhlawumbe uthola ukuthi payday abantu angibanje inkunzi. Kuba ngathi ngibanje inkunzi. Kanti imali kuyena. Udla imali yami lapha endlini engena ngomkhoshosho. So mhlambe senesikhathi esingakanani ninayo uSinene ithandana uMbali engayiboni yonke lento benenza kanjani ukuthi agcine engayiboni yonke lento? Isikhathi sisesincane kakhulu. Njengoba ngitshela ukuthi imali ngisamnike inyanga eziwu-2. Then mase wathi hayi mamfethu ungaloku ukhokha kukanje kanje kanje. Inyanga yesithathu wavele wangitshela. Yani. Ngoba futhi bese sithandana-ke ngoba bese sikhiphana kwesinye isikhathi ngithi kuMbali ngiyaphuma ngiyophuma namashade noma emsebenzini. Isikhathi esiningi njengoba uyazi ukuthi anginabangani. So bekithi ngiye emsebenzini. Kanti-ke vele ngiyihlanganela noSinene. Ngoba hayi bese luvutha ngampela noSinene. Hayi liyavutha. Yani. Ngomuntu waqala ukusajusa selivutha amalanga manje. Iyayazi le ngoma ethi yaqala sadlala. Kodwa manje hayi mfethu hayi ngisentweni. Hayi no kulungile mfethu ngiyakuzwa. Kodwa nje inhliziyo yami ibuhlungu uMbali wangikhoxa. Asiqale ngaye mfethu uMbali simfonele cela unginikeze inamba yakhe mfethu ngibona ukuthi sokwazi ukuthi simthole uMbali unginikeze inamba yakhe mfethu. Hayi mfethu inhliziyo yami ibuhlungu. Ngoba uyena umuntu ebengimthemba. Kodwa ukuthi engikhaphile kanje ngomngani wakhe. Indoda ncesa. Inzima lento. Nice. Hayi nayi inamba yakhe. Okay mfethu ngiyabonga. Amantombazane mfethu ngeke uzusho ukuthi ngeke umthembe umuntu ukuthi uyamazi umuntu. Hayi ngeke umthembe. Ngeke uzusho ukuthi umuntu uyamazi. For 3 years. Ngoba unyaka wesithathu lesibona. Lo muntu ngilala naye embhedeni simbathe ingubo eyodwa kodwa wenza into enje. Uyakuthumela kufanele ukuthi mfethu ukuthumela ngezinto uthi azokuluka. Mfethu. Ujike uyangiphephetha. Ufana negundane. Ndoda. Luma liyaphephetha. Ungifakele lapho mfethu. Ngibona ukuthi ngiyamthola yini nathi ngiqale nje ngaye cause vele uSinene ubusunginikile yakhe inamba. Qale ngibone nje ngoMbali ukuthi ngiyamthola iyaringa. Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila wazi wakhuluma kahle sisi yazi unezwela imdodo. uMbali engikhuluma naye? Yebo uyena futhi ngabe ngikhuluma noba? Ukhuluma noMatifana la kuMjolo Show ngisho ukuthi show star wami njengamanje. Yebo ngingamsiza ngale futhi kombe. Nginesoka lakho la uNhlanhla. uNhlanhla? Yebo sisi. Ngingena kuNhlanhla. Nginaye la ubhalela ishow wathi ufuna ukuthi azokhuluma nawe because ubone ngathi relationship yena ayisahambi kahle njengamanje nanokuthi khona izinto afuna nikhiphelana amaqiniso because he believes ukuthi ungathi khona izinto eziningi enifihlelana zona so ufuna ukuthi nikhulume kahle niphume neqiniso nikwazi ukusolve inkinga ekhona uma ukuthi ningakwazi ukusolveka. Usengabe aye kwamashow pho. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe iyona indlela ayibone engcono. Isakhona ne-communication mhlawumbe phakathi kwenu nobabili? Lutho, kade ngamgcina le angazi nokuthi usazi ukuthi siyathandana. Yani because uyasho ukuthi waze wanza ngisho indlu ukuthi niqashe ndawonye but ngoba useyabona manje ukuthi izinto azihambi kahle usezidistansile kuwena so yingako ebona kungcono namhlanje ukuthi mhlawumbe usalulaze iqiniso ukuthi indaba ehlehla kuwena nanokuthi nikhuluma into ehamba phambili. Ngiyaxolisa nje ukuthi le ndaba mhlawumbe uzizwe ngami ungangazi ngisho ukungazi kodwa nginaye la ngingakunika ngisho ithuba lokuthi ukhulume naye. Yebo futhi ngingajabula kakhulu. Inhlanhla mfethu nangu umuntu wakho ngakhuluma naye. Mbali. Hawu senguMbali manje sengibiza kanjalo. Hawu yindlela uthi ngithini? Uma Rose bathi ngibiza ngawo senguMbali manje. Hayi ke yonke into inesikhathi sayo. Sekunjalo manje. Yini okwazi ukuthi uhamba amashow?
Awusokwazi manje ufuna ukukhuluma nami uzokhuluma nendlela. Angikuzwa-ke. Ngithi yini ekwenza ukuthi uhambe uyokhuluma indaba zethu kwama-show. Usakwazi manje ukuthi uzokhuluma nathi indaba zethu. Uzokhuluma nathi indaba zethu uzoyikhuluma. Khona-ke into engadinga ukuthi uhlale nomuntu phansi. Edinga ukuthi uvele umuntu umveze izinga zakho ubani. Ngoba lento yenzile nakumina iyona eyenza ukuthi ngize ngithathe lesi sinyathelo. Naso sizohlambalaza mina. Kodwa ngesikhathi yini engiyenzile bhuti? wena okumele ngabe uyazi into e-wrong oyenzayo hayi oyenzile. Ngoba usayenza namanje ngokuthi nje awukakangitsheli siyakhuluma ayikho into wakangitshela yona eyimfihlo phakathi kwethu. Okusho ukuthi yinto osayenza ungathi into engiyenzile. Angikwazi ukukhuluma ngani. Hayibo. Wena awuyazi into e-wrong oyenzayo empilweni yami. Lutho. Awuyazi. Oyenza nomngane wakho uSileyi. Noma mhlawumbe uzokhumbula mengikukhumbuza uSileyi. Senzile into wena Nkosi yami. Kade ngamgcina ngisho nokumgcina naye. Yabona ukuthi usaqhubeka uqamba wona. Usekele imithe. Ngasuka ngazi lutho. Itolo enangakhela lona noSileyi. Ufuna ngize ngisho. Ukuthi uSileyi akazongisejusa. Ezongisejusa emva kwalokho elale nami. Khona uSileyi ezothi mina ngimdlwengulile. Emva kwalokho engiqola imali. Ngikhokhela ukuthi ufuna ukuyongibophisa. Mucanga mina ngavuma lo shit loyo. Kwazi ba wena phela ngabe uyangitshela ngoba uSileyi umngane wakho uSileyi engayithatha kanjani i-chance noma evele ezokhuluma nami into enje ejule kanje. Ukhona umuntu ongavele enze ngoba sijwayelene phela noSileyi. uSileyi ngamazi ngawo mina. Angiphikanga lokho kodwa ayikho nje into enjalo. Uyaqala into engishoyo. Ngiyaqala. Hayi ungenza isilima lo baba. Ungenza isilima. Mbali lento esho umfowethu awuyazi. Yazi uyangicasula Mbali. Angiyazi. Mbali. Mangithethisi. Awukwazi ukusho ukuthi ungathethisi. Ungithethisa into engingayazi. Hayi ungenza isilima lo baba. Ukhona enye indlela esingenza ngayo mhlawumbe umketho. Ngoba ungenza isilima njengamanje. Wena Mbali wena awuyazi lento ekhulunywa uNhlanhla. Lutho bhuti angiyazi ngicela ukuyizwa nje ngayo. Because uThwazi wangumngani wakho uSineya. So what if uSineya simfonele sikhulume naye ukhona nawe mhlawumbe senze i-conference call awuyimandi into kanjalo? Anginankinga bhuti ngomfonela. Okay. Ngangitsheli ngathi ungangijwayezi nabangani bakho. Ngangishilo leyo. Ubani ukujeza nabangani bakhe? Ngangitshelile. Okay, cela ungibambele kanjalo nje singizama ukuthi ngi-ede uSineya ngibona ukuthi uya-edeka yini. Ngicela ungibambele kanjalo sisuthule nje kanjalo. Asibone ukuthi uya-edeka yini. Hayi bafuna ukujwayela kabi Mbali. Okay, mfethu. Hayi ukujwayela kabi. Wathi ngijwayela kabi. Hayi wena ungijwayela kabi sungikhohliwe. Ngiyazi mfethu ukuthi Ifithi ungeyilutho la eThekwini la kwenza into. ngicela wehlise umoya Hayi ungijwayela kabi lo. ngicela wehlise umoya. Ungijwayela kabi. Yima ngifuna ukubona ukuthi ngiyamthola yini Sineya. Yo. Hayi ungijwayela kabi. Awungijwayela kabi Mbali. Lento uthi usahle imina engisuke endlini yami ngamshiya. Mina kwayilokho kusawumenzela umusa. Kumele ngisuke la ngiyomxhosha isho lapha endlini yami. Ebuyele endlini yakhe. uSineya uthi line base mfethu. Kumele ngiye ngoba ungijwayela kabi Mbali. Kanjani? Akana udanki. Eish. Akana udanki bafu. Hey mfethu ngiyaxolisa mfethu. Cela shisa awunanga mfethu ngiyamthola mfethu. Hawu uyathula futhi. Over much in copy this music box, press 1 to select the copy next music box, press 2. Hello? Hello? Yebo, ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noSineya. Yebo, ukhuluma naye ngabe ngifuna bami. Ukhuluma noMatifana sisi ngila kumjolo show ngihleli noNhlanhla ngicathi uyamazi kuNhlanhla ne? Kumayelana nani? Kumayelana nendaba yakho nje noNhlanhla nobabili nalento eniyenzayo. So namhlanje ngithanda ngikufonele because ufuna nikhulume nanokuthi ufuna ngicacise ukuthi nenzani moving forward.
Ngilalela. So mhlambe njengoba sekhona kuSinila mhlambe omtshele wena ukuthi akayiveze lento athi bayikhuluma noMbali so that sobona ukuthi into ekhona yini ngempela because uMbali uthi akayazi yena leyo nto. Ungakhuluma Sekukhuluma ngani la yazi ngiconfuse. uSinele ongibuza ukuthi kukhulunywa ngani because kahle kahle wena Yebo yena Sinile. kahle kahle wena Sinele njengoba ngikhuluma nawe la sikwi conference call imina wena kanjalo noMbali yabo because uMbali sikhuluma uMbali uhlangana nesandla phezulu. uMbali ungena ngokuthi wena watshela uNhlanhla ukuthi beninetulo thizeni so uMbali uyayiphika lonto uthi siyamsukela thina siqamba amanga nalo uNhlanhla ufuna ukubukwa ngayo ufuna ukuduma ngaye uyomveza kuma TV ngento engekho so manje sesifonele wena ke to confirm noma to confess ukuthi iyenzeka ngempela yini lonto noma bayakusuke bayamsukela nje uMbali. uMbali uthi mina ngiqhamuka netulo. Mbali Yebo futhi. Uyamuzwa uSineyangani? Yebo ngimlalela. Khuluma naye ke khona ngiyacabanga ukuthi menikhuluma nobabili nizokhuluma into ezwakalayo. Ngeza kuthiwa uthi mina ngiqhamuka netulo angakanjani. Kwenzakalani? Ukahle uyena ukhuluma ngetulo nami ngifuna ukuze lelo tulo ukuthi lingani so lifaka wena phakathi. Kuthiwa uwena nje othi mina ngiqhamuke netulo manje mase zenza into engazili utho nje ngilalela yebo Sithanda sami. yebo hayibo ngihlangise mina usho kubani sithanda sami uhlanya kanjani uzwe kahle nje ukuthiwani uzwe kahle Mama ngicela ungalokho umnaka. Hayibo Ngicela ungamnaka. Ayi ngiyangazi kahle Wembali. yebo yanhlanhla Usithatha phi isibindi sokuvungama. Ngoba wena ngabe ulindelele lento eyenza ukuthi ngifone la. Usithatha phi isibindi sokuvungama. Wena kumele ngabulalela ukuthi kumele ngifone. ngivungame ukwazi ukungisola into engingayazi kumele ngivungame vele Lalela thola ke phela ulalele. Thula ulalele. Ungathi ngiyayibonga. La sithanda sami into eyenzile. Ngiyamtshela uMbali. Cela uthule. Awuthule phezulu. Cela uthule. Wena Cela uthule. Uzabe ngashoni mfana Ayingithathi serious. Okay. Manje chaos engekho ayilaleli ngani lento. Okay. Uyayazi lento. Okay. Njengoba yenza le chaos yenzela ukuthi ngingaze ngiphumele ubala ngalento. Wesine because sesikhulumile noMbali waphika uyayazi lento naplana something ukuthi uBafo uzokhipha imali ngokuthi ulale nawe wena wadliwe nembeza wamtshela umfowethu iqiniso lelo noma manga into yaplanwa uyena uMbali ngoba efuna imali kwindoda yakhe awusekunjalo manje sithoba okwena kwabanjani ngithaku wena yini ofena kwabanjani Wembali. mina Wembali. Wayizofika kanjani uSinena lelo tolo? Wazi ngani ukuthi angikunike imali? Wazi ngani ukuthi angikunike imali? Kanti usiyathiyena nomnganami, usiyathiyena nomnganami. Futhi wena ugcina ungibuza leyo doti leyo ngoba uyazi ukuthi ukhipha imali ephaketheni. Awushuthi manje uyayivuma. Okay Mbali ungoqo kanjani mhlawumbe mengakubuza uNhlanhla lo enhleni naye lapho ngulo manje. Dayami ngaleyo nto. Funa ngikubize ngobani? Angizona ethanda wena mina ufuna ngithini namthanda sami. Cela uphendule lento eshow ukuthi. Okay. Phendula lento eshow ukuthi Mbali. Mbali uthe ungoqo kanjani? Ungoqo kanjani mfowethu ongathi umcabangela into enje? uNhlanhla lo osenayi lapho ubekho ikhosakele ngaleyo khona beyondliwa yimi afundi ekhipha imali akusafani uNhlanhla uthe uyena owenza izinto wena uthi wenziwa uyena wondliwa yimi Wesine ngoba umngane wakho lo akumele ngathi uMbali akayeke ukurenta la hlala khona ezohlala nami ngesikhathi ngifika ezo introduce kumina
ukuthi umngani wakhe wena dali imina engathi usine akazohlala nami manje ngiqhame esethi mina futhi ngihlula irent yena kade ihlala endlini yami amanga odwa abe ngawo ngijwayela ngabi mina nobabili ngihlangene nawe ntombi ngikondla but umbali esontweni angiphiki ukuthi uyasebenza kodwa ungena ngawu4 esontweni ungena ngomsombuluko okusalayo engene ngolesithathu wena ungoqo engene ngolesihlanu nangesonto manje ithekelwe yimina ihlulile mina ngisebenza manje ihlulile indoda uma uyibuka leyo nto bhuti uba ungondla omunye la uzokhula wena Sine uba ungondla omunye but wena Sine wena Mbala ukaphumela ubalo ukuthi yini akwenza ucabangela umfana etule libi kanje ubamba yonke into angayisho ubambiyela yamambiyela vele ubemfuna uyayibalekela lento oyibuzayo indoda yakhe ngami okay because uMbala uyangibalekela Sine uyathandana nani nobaba wena ke and into esi-right awu ayibanje right ubabazani yebisilima la yimisilima hayi kushuthi kubonakala wena ubulindeleni uthatha indaba zethu zasekamerweni uyolitshela umngane wakho ubulindeleni yakho kinethezekile ke la wathi nani wena wathi sithando sami ngeke lo wathi nani nolambala wathi nani ukumnika inkonzo yasekamerweni ikhekhe laligcina nini kuwena yo akasana kumele ngikulaza ngikhumele isifami ngithi buye endlini ikhekhe ngaligcina nini bengizondiza imengiza lapho ngoba phela imali yokugibela uyifaki ngizondiza indoda emifuna ushona khona thula wena ubuyitshela ukuthi ngisangahlala nawe mina ungakeli ithule nje yamuzi imshiyekwa indoda ngenxa yalamanyala umanje uthi akanginiki ikhekhe ngenxa yokuthi angimnike imali yokugibela ukuza la manje ngibalekele yena vele bengiza lapho ngiyamfikela umbani ngiyayekela uyasasenza wena ukuthi ngoba yena ubeyazi ukuthi ngisuke lapha endlini ngenxa yomsebenzi akazi ukuthi usine usengitshelile iqiniso ngibalekela yena ngama weekend ngifike so wena Sine wena uyixoku wena ubolile wena ubolile so wena Sine ngibone kamnandi yofaka angizwana sithi Sine usasekhona cathi kushawe i-network okay Mbali manje njengoba sekumahliphi kanje le indaba lezi zisobala zonke wenze njani uzoqhubeka kulo muntu ongasakuthembi yo azengazi ngizothini sengiphelela amagama ayi yani uzobuyela kubani ayi usevele wabaleka ngisho ukubaleka kuthe kuphela amagama wabaleka so wena Sine uzothembeka yini kuyena ubaba because nawe phela mina ngikuthemba ukwazi mina ngithembekile futhi ngenza lento ngenxa yakhe umbali ngoba efuna imali kumntana omuntu ngabona ukuthi mina lento i-wrong i-wrong kumele ngimthathe kahle lo mfana udinga ukuthathwa nje kahle so uthi wayikhipha imali iy'nyanga ey'mbili naye wayidla noba leyo mali cause wakunika ngayidla naye umbali cabanga ngixwa mina yena ufuna ukudla leyo mali yes udla imali yami ekhoneni nomngane wakhe akangelelisi akangibulisi kahle ngomngane wakhe then ngakhumbula usinebhodi uzwangitshela ukuthi umbali ngihlala naye angingawubani kodwa ngubani ngoba besiqashe eduze endaweni eyodwa fana ukuthi besisahlala sodwa ngoba ngikwazi ukuvuka ngo-12 ngendlini yakhe ake ngiyibale nje leminyaka yonke 2 years plus nalolu nyaka wesi-3 bese sikuwona uyangitshela usinokuthi uthi ubengekho serious ngami yo ubengekho khona utaxi driver ebethandana naye yani usinebekanceli ukuthi ethi enze kumbali phela wena amagama mfethu yabo usinemfethu ungenzela iqiniso ungenzela iqiniso so nawe umenzela iqiniso back ayikho into engizoyenza kubalulekile ayikho into engizoyenza yo Sine mfethu ngisho ukuthi right into oyenzile kumngane wakho but uyiphathe kahle indoda ilo umbali ngingancela ungena kuma-period yawu-4 enyangeni ngibe ngisathe ngiyafuna
ukuthi ngizwise ethi ngima period ngibe ngisathe ethi ngima period yani ayikulungile sine kulungile mfethu ube right yebo ngiyabonga futhi ube right Sithando yani mfethu ke khethile so njengoba ukhetha usine ovumbali shuthi uyena umuntu ofuna ukuphila naye le ngoba uthi ukwenzela iqiniso ayikho into engizoyenza futhi ngiphatha ikhanda now and then hayi no indaba zalana ke zinjena ke mfethu zikusho ubambo ngezansi ziyomisana yabo manje mesiqeda nje ukushuthi akumele ngiphuze amanzi because I know hayi bafethu hayi bathi ngiyabonga ukuthi uzama kwakho hayi I know ukuthi usebenzile at least bengangibulala lo muntu ngilala naye ngilala besama sonto awu3 nje ngimuvile awu3 njobe besingena kulenyanga yesithathu singene kulenyanga yesithathu that lo 2 months back kade ngikhokha le mali kusine sitheme siqala inyanga yesithathu wangitshela usine ngakwazi ukuyithula ngathi ake ngiphume ngiyohlala ngaphandle mhlawumbe umbali uzoyibuza ukuthi yini ngisaphandle ngitshela iqiniso kodwa nakho uthi noma uthi uzama kwaphela u3 weeks enyangeni yesithathu lefihlele iqiniso usine sengitshelile waphela u3 weeks kwinyanga yesithathu ngingahleli naye ngibuya ethi uma period khona umuntu ongahlezi uma period 3 weeks uma period yani kanti vele uyangitshela umngane wakho ukuthi uthandana no-taxi driver 2 years uthi umuntu akekho serious nami bengizoyithini lento futhi yani ayikho into bengayenza ngibile faithful lo muntu ngiyacheat wathumela umngane wakho ukuthi akazolala nami mina ngizongithi ngithi ngikhaphele umuntu ongithandayo kanti uyena ukhaphele mina noma bengathiwa siyalungisa nombali bekuzofana ukuthi ngithela amanzi emhlanje wedada yani fana ukuthi ngifaka unyawo emanzini engithi clean unyawo lubuye nodaka yani ay sorry nje yami so ngiyabonga kakhulu praise yami yani ngisize bengisazoqhuma ukuba yibanga faithful lengane ngoba bengisazoqhuma mhlambe bephinde bakhiphe lokuthi 1.5 awu increase mhlambe bethi 5000 kusuke lo 1.5 adukho osowukhokha inyanga ezithu besazi ngani nalapho phela mina futhi angisebenzi ukuthi umsebenzi esosothi mkhulu yani ye-admin isebenza as i-admin clerk so ama-clerk avela ayiholelo 9.5 imagine sebethi angikhiphe 5000 sana namalini samele ngirent yani ngondle yena lo muntu uzothi uyangondla umuntu osebenza 4 times a week hayi no kulungile mfethu ngiyabonga mfethu ungaze hayi geqa amagoli ayikho lento bathi ke plan usebenzile mhlawumbe impilo yami izoba ngcono sengizoyibona nezinto le mali yami sengizoyibona yenza izinto enjobe senosine nengqondo usine uyathembisa ukuthi isho nayo ingeke ngisamthemba futhi yani samele build trust ubona kuthiwa amajida ayilengisile yezo zona lezi zinto umuntu abesifebe ebheke phansi engalala isho nomfowethu lo ngalala isho nomfowethu isho ubaba wami lo ngalala naye lo wenza into nje isho ubaba wami ngalala naye lo angisamphathi kubaba ozala ubaba angiphathi umkhulu hayi angazi but thank you ukuthi nje angazi ngidinwe la kulungile mfethu kulungile but thank you my brother siyabonga thank you very much mina nginamagama amabili nje bafowethu umbali nosine kukwena ukuthi apha kangakanani kodwa I'm telling you subscribe awu like ushare i-channel yakho Mjolo Show siyabonga kakhulu ukubukela kwakho